yabona vele dala sagcinana uyithola camthi ukuthi vele sithi ukuthi kancane lapha emoli yabo hayibo mamoli ice cream ngisathi yabona ngakhona phikisane virgin to shine. Thank you. Yeah. Yeah, bese cela ukukhipha namhlanje soyikhipha. Okay, that's fine. Yeah, ngo-6. Okay. Yeah. Yabona mina like yabona yeah, thakujabula nje. Atshene manje. Mara benginekhaya. Yakubamba leya nkomo. Bafethu. Come on, Majita. Oh shit. Yabona manje. Ntwana ungavali noma ntwana nawe uyikatela. Ntwana, come on man. Iyasuka kwatsishe le. Yenza. Hayi mafika yini bantu. Abafazane kancane. Yabona banamanga ungabona le. Asambe asambula. Yabona ntwana. Yakhumule samukhisha isizwe. Oh shit. Come on. Oh shit. Hayi Majita Hayi thulani labo mayikakela boba thamela. Bheka ngijona na ngo9.